Uveze nje konke. Yonke le nto yenziwe egameni lakho leyo. Funeka uyazi. Siyami. Siqale nginibingelele umphakathi wakithi eSouth Africa. Into ke mina engayifunda njengomuntu wakantu, njengomuntu wakaZulu, ubuntu usho ukuthi kena umuntu. Izolo cabanga ukuthi day before yesterday baba uAyanda Msweli uyile laphaya kwabhuda usiqiniseko, njengoba sazi umphakathi weSouth Africa ukuthi sanjelwe South Africa, sanjelwe igazi lethu ubhuda usiqiniseko. Wachaza futhi umndeni ukuthi unawo amandla okufihla ithambo lika Langelihle, amandla umndeni ongenawo amandla okufihla usiqiniseko. Ngani? Ngoba usiqiniseko uyaziwa ukuthi kena ebesizakhela igama kakhulu la kwa social media, kakhulukazi kuthina la on TikTok. Kusho ukuthi ke sahlangana ke nabafowethu obhuti Sikhova, ngifuna ukubashiya ngaphandle, bhuti Sikhova nobhuti uThami, bhuti Thabo, Thabang, sorry, usiqiniseko lebehlala naye umfowethu. Sihlangana ukuthi no, sicela kanjani ama donation ebantwini? Ngani? Ngoba usiqiniseko lo oyofihlwa lapha akuseyena uLangelihle. Usho njalo ubhuti, wathi ayibambe insizwa, asibambeni bafowethu. Ngithe sisahlangana amakhanda ukuthi singena kanjani ebantwini, angifuni ukungasho, ngafonelwa i-CEO yeMakoti Style, yathi zikode sicela ukulekelela. Ukulekelela kwethu futhi asifune 5 rand, asifune sheleni, asifune lutho, futhi asifune ukubukwa ngalento, silekelela abantu bakithi, uyabona. Washo wathi ngifuna ukulelela ngegrosa, kodwa ngithengisa igrosa mina zikuthi Makoti Styling. Abantu baye bethi-ke namhlawumbe ithengisa amagrosa, nto zamakhishi noma ocarrot okanye amaphinifa. Wathi cha, mina mkhulu Zikode, mina nje ngiyithengisela oma-TV la suka le ko-China, oma-TV nama-fridge, nama-washing machine, nama-plate, ama-plate webo makoti, ama-plate, uyabona, nezinye zezinto, into asendlini njena, uyabona. Kodwa ngicela ukuthi ngilekelele kule nto kasiqiniseko. Ayisahlangana nabafowethu, savumelana. Mina-ke bengingathembi, ubhuti Sikhova nje nobhuti Thabang bazokutshela, ngithe ayi singathembi kakhulu abantu laba kusegoli la, uyayibona indaba, umuntu angakuthembisa into nje kanti ukuthembisa izulu nomhlaba, nawe uze uthembe, awu kanti ukuthembisa amanga, uyabona. Nakhu angifuni ukungasho, ngikhona lana, iyaphuma nje manje leveni iphikelelele kwamaphumulo kwabhuti usiqiniseko. Futhi into engiyithande ngaye, uthe wezikodwa ngizobe ngikhona futhi laphayana kwamaphumulo, kuyothi makushoda siphinde futhi siphume sihambe siyothenga, uyayibona ndaba. Kusho ukuthi nje ikhishi iMakoti Styling ithe ayinikezwe lona. Nizombona nje, nizoyibona into ezazenzayo, ngoba ngizoyithega inkampani yakhe la iMakoti Styling, nizozibonela. Nami kusengiphileke, wathi wezikodwa manje awuhambi uyodonate lapha esikoleni sangakini, ngiyeza lapha eMana High School, ngizonipha nanka ama-pads, ngizoletha ama-pads ney'cathulo. Vivani principal lapho babukubheka, ngiyeza principal lapha eMana High School, sengiphiwe nami, kuthiwa ngizopha wena nabantwana bakho, ngoba phela siyazi ukuthi abantwana bayasokola when it comes to mabengena ey'nsukwini zabo, kuthiwa abanamali, abanalutho, nemndeni kuhlwempu, uyayibona ndaba. Sizonikela-ke futhi-ke. Kwenze kahle nje wangiqalisa ngani, ngoba yinto vele ngangihlale ngiyicabanga njalo ukuthi yeyi man, ngiyafisa ukuyonikela lapha ey'koleni zakithi. Ngiyabonga, ulale uphumule bhuti usiqiniseko. Bese futhi abantu bayeke ukujabula ngokufa komuntu, akwenziwa lokho thina kithi kwantu bafowethu mani, uyabona. Bese niliyeka futhi naleli gama lophuthu, nikhumbule kwahamba umuntu kuleli gama mani, cabangelani umndeni. Ngiyabonga, ngiyanithanda, bye bye.